Jesu. Amen. Okuzithoba okukhulu ke egameni lika Jesu. Tulisa ke kubaba wethu moderator nomama. Ubaba wethu umsizi moderator nomama. Baba bethu omongameli kanye nomama bethu. Amen. Ngibulisa ke ugeneral organizer wethu kanye necommittee lonke egameni lika Jesu ngokuzithoba. Amen. Babafakelo babashumayeli bana lonke likaKristu egameni lika Jesu. Amen. Ngibuleke nabafishane la ngithunyiwe obaba. Amen. Ukuthi ngibe phambi kwenu ngoba shezi isibongo. Amen. Hallelujah. Ngoba shezi ngafumana umusa ngasindiswa. Ngangizalwe ekhaya nje ngamazi uJesu. Amen. Namanje nje ubhizi nje akubhizi kodwa hayi ngoJesu. Kodwa ngathi ngafumana umusa ngingakaze ngizalelwe ensindisweni umusa wangithatha waze wazongibeka la. Amen. Ngoba mawufumane ivangeli eliphilileyo lithwala wena awulithwali wena. Amen. Uthi nakwenyuka khona linyuke ekhaya. Thuma kwehla nakhona libe khona. Hallelujah. Ufike kahle. Molweni zalwa. Ngizophatha uhlelo ke. Asizange size samshumayeza umama omzalayo wathi nezwe inkamba. Wathi bathi abamsengiyibonile. Molweni zalwa. Hayi, ngoba kwakudlala sasithandaza sithi Nkosi yavule. Ngoba nangu konke milana nayo. Wayavula nakabuka likhala. Ngehlela zami likhala. Ithi abantu abamcishe ngadlala abantu bebonisa bethi selithonele kodwa. Kanti yaphila shisi. Nalala nomzalwane. Sihlabelele insizwa yothandaza egameni lika Jesu sivule lenkonzo yethu egameni lika Jesu ngolisi ifunda zonke. Ngizakufishanisa ngenxa yesikhathi. Amen. Yaqonda 250 emantilongweni ethu evangeli sizokhuleka. Amen. Iyeza Inkosi yezulu isiyeza
Siyabonga bazalwane sesibuye emthandazweni egameni likaJesu ngiyabulisa iMidlands. Hallelujah. iMidlands of Western Transvaal. Hallelujah. Alishaya izandla bathi labazalwane. Amen. Me is one of both. Amen. Evidence yazalwa eTransvaal. Iphethe. Amen. Evidence bathi bamthatha sambi. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Ngesikhathi sethu ke siyaphuthuma. Kodwa bengithi la ngisho nje igama elilodwa ukuthi into esibekela hayi ngoba sinesizulu. Amen. Futhi hayi ngoba singekho izinto ezazingasifanele. Kodwa ngenxa yomusa. Ngenxa yomusa. Ayibona inkosi. Umusa awufazi emndenini wami, wamangithanda baba wami umndeni wami wabashezi, wamangithanda umndeni wamama wangema. Kwathiwa lokho ngathi uyahlanya. Ochitha zonke izinto. Hayi, chitha yonke into lenkani, chitha yonke into. Ngisho ayibonga wenkosi. Ngisho ushoniwe ekhaya uthole ngisho, ngeke uthole ngisho uswani, ngeke uthole ngishamanzane nemali, ngeke uthole lutho. Bonke abantu ngoba ngumzalwane umkhulu wami akakholwa. Uyena owenza lendaba, ngathi yabona nje ukuthi mawuke nawe washona kani saphila. Ngizongcwaba njengabazalwane ngeke kube khona lutho. Amen. Ngoba alizohamba libe bukhali one-sided evangeli. Ahlukane nesolo lapha ahlukane nayo yonke into esondelene. Konke lenhliziyo kungabazoli ukuthi uyakhona uzodwa umndeni. Amen. Siyafakaza abazalwane, ngiyacela abazalwane ngapha abe babili ngegama lenkosi yethu Jesu ngapha kwabasha. Amen. Omama noma kwabasha entombini ngapha two ngapha kwabona insizweni egameni likaJesu bathi 1 2. Mina ngihlala ngaphansi ke ngibonile ukuye emsitheni phansi. Amen. Oh amen. Ngangihambela ngiyacabanga ukuthi uJesu ngamukela lana ngasona ukuthi
kanti anginaJesu angitshela ukuthi nginaye kanti ngizofika ngitshela ukuthi lokho engiphetha kuko egameni likaJesu ngihamba ngithi ku-right kathi siya ekleni sasihamba amakleke uma wehamba nami ngoba ethi ngithula kahle ngisekleni ethile-ke bazalwane kanti ikleni enkulu ezozuza uphila kwami ngiyakhumbula lapho kwakushumayela ubakhuzi wonke egameni likaJesu wayihlaba inhliziyo yami ngaphuma ngihlabekile kodwa lowo kuneniluma waphume ngahlabekanga. Amen. Sahlona lapha indlela egameni likaJesu ngiyabonga umusa abazalwane sebakunamamukela uJesu angisole bazalwane ngizokumnandi bazalwane sebakunamamukela uJesu. Amen. Egameni likaJesu angaze ngizwe lapho ngizobasamfuni khona. Amen. Noma ngibhekana nani endleleni ngizongimthanda kakhulu. Ngiyakhumbula ngelilanga ngingazi ukuthi uNkulunkulu ubizela kuba ngiyoshumayela ngihambile ngawesithathu ngayiphasa engayisike egameni likaJesu. Ngikhumbula kahle ukuthi kwathi sekuyongena kwathiwa hayi sekuthiwa udwele wavala enhliziyweni yami ebuhlungu ngendlela yokuthi ngifuna ukuyobuza uNkulunkulu ukuthi kanjani kodwa ngathi uma ngifika endlini ngathi akekho njengawe ngakudumisa uNkulunkulu kwathi sekuqedile ngathi manje yini ngisho manje ngoba bethi ngizobuza nje angabuzeke egameni likaJesu. Ngiyabonga abazalwane imnandi le ndlela ngibeke kuyona imnandi yangithokozisa ngihambe ngimemezela umbuso wasezulwini egameni likaJesu. Kumnandi ngithiwa sengiphetile sengifike ekhaya kube mnandi ngicabanga izinto ezenzeka khona la ngeke ngaya khona nje ngimemezela ngithi uma ngivuma ngilalela ngizodla okuhle kwezwe kodwa bethi manala ngihlubuka ngizodliwa yimpembe. Sengiyabuza ngithi uthini-ke wena bhuti ezifika wena endlini lo mngane wakho uvakashela intwana kuphakamisa isandla ubhuti uthi hayi ake ngithi ubambe inkemba kancane uzobuya kodwa. Amen. Ngase ngithi no angingamshiyi kanjalo bese ngithandaze Nkosi msize ukuthi angahlali ebambe inkemba kanje uJesu uyabuya vele. Kodwa ngiyakhumbula one day ngila esekangifakaza wathi noma uzalele la that it doesn't mean ukuthi wena wazibani ungcwele. So ngiyasithanda sibonga kakhulu isikhulumo engasithatha esomamukela ukuthi abe ngowami personally. Ngiyabonga uNkulunkulu wayekolo yami isemncane. Ngiyakhumbula one day ngifakaza ngiconfessa ngihlakula so ngihleli naye uma ngincane ngina-12 ngacela ukuthi mangicela ukuya masengimdala ngoba into engihleli nawe la ngiyayixoxa ngisaxoxa into zabangani ngiyabona akaqini ngisazobuya kodwa uma wathi uqale kahle at this very young age. So ngiyabona ukuthi ngaleso sikhathi ngisasemncane wangikuqonda ukubaluleka kwevangeli kimi ngaliphila because I'm not a very talkative person kodwa uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngiliphile ngisesikolweni nabantu engangifunda nabo ngithola ama-call later on sesingasafundi sonke ukuthi I thank the seed owayitshala enhliziyweni yami yevangeli singakaqondi konke lokho. So angiziphakamisi mina ngoNkulunkulu ngafo konke ngiyamcela aphinde angisize ngishayine ngibonise ivangeli ngisesikoleni ngizwe nabazali ami. Ayelizwa amagama elizweni laphaya.
hlelo thina organizer umsizi wakhe utata abavangeli utata abafundisi omama abafundisi omama abavangeli utata abashumayeli abantu abasha sangesuze kusigama haleluya igama lami Bandile Selemu Phokojana kumele sifunda sase-Western Transvaal isekethe yaseKlerksdorp amen ephethwe utata umfundisi uJezile apho sisuka khona haleluya sazobonga amandla kaNkulunkulu ke bangcwele sabonga uThixo osayigcileyo emshini bami sabonga uThixo sahamba nami endleleni ukholwa kahle kahle ngithi ngithetha ngifakaza ngithi ngimuntu okulima haleluya indlela yami bangcwele ihamba emlingweni ngikhumbula kwaminyaka ngize ngapha eGauteng ngo-2012 ngake ngalingwa ngendlela engumangalisa 3 years ngilingwa umfana wangitholayo wathi ngitshothe i-DVD player yakhe ne-amplifier yakhe ne-disk zakhe ne-speaker zakhe akangithethisa unyaka waphela bangcwele ngimbulisa ngavumi kodwa ngikulela uba izwi lezi loba ngimbulisile uThixo wandlulisa kweso silingo ngoba yengeso silingo esikhula eso hlala umuntu eyadini kumele umshumayeze ufake uYesu kodwa udlula esilingweni soba umtshontshele haleluya ngapha zange ngantshontsha nasemsebenzini xa ekubalisela abantu abahlala nabo eyadini besithi hey umuntu ukulisela bengaphinde limamele uYesu wakhe bathi abantu abahlala ngolunga kapi nento nasemsebenzini ngapha nisebenza eClover nisebenza drive eClover njikisa isikokwe esintshontshweyo kumele siyosithengisa sishere imali isijikisa isikokwe kula weekend ajikisa isikokwe esweta 45,000 kuthiwa masesithengisa sishere le mali kodwa yena ngapha udinga entweni yoba ngitshontshe into zakhe ngabonga kodwa uThixo wadlula napho eso silimo laphela ngoba yengeso silimo silula kodwa uThixo wandlulisa ngoba lonke lona mele lihlale naye yadile imikuku yethu isondelelele bonga umzalwane eze kum uyaphazamiseka ngenxa yakhe ngabonga ukuthi uThixo wandlulisa kweso silimo kanti ngisaya kwesinye isilimo abangcwele khumbula sikhona isilimo engenadlula kuso apha eminyakeni edluleyo kodwa uThixo nalapho wangumlamuleli abangcwele sasingekho lula naso eso silimo kodwa uThixo wandlulisa ngiyeke kweso silimo ngithini umfoko amasala ngapha eTown ngokuthi amasala zange nakhonza naye kodwa ngenxa yevangeli siqhubele kakhulu ngendlela engumangalisa umfundi belithi ngidibana lesi silimo ngimfonela ngingahlanganyeli kodwa ukumfonela kwakhe nje sithethe ngento zasezulwini isibone isisilimo sidede ngoba namhlanje sisakholwa ngenxa yokuma ndimiswa ngabanye abazalwane yambulela uThixo nakunyapheleyo ndiye ndawane etraki ngoDisemba 1997 ndawane etraki ngapha eLimpopo umthandazo wami ebantwini ngoba njengadrayiva amatraki ndiyendele umthandazo ukuthi xa isiwe itraki ngcono ndithola ingozi ndedwa kunoba nditshayisa abanye abantu ngoba xa utshayisa abanye abantu yijele leyo nawo lalo traki ke isihle entabeni ihamba isipidi 97 kilometer mna mele ndingene kwisekile nge-10 kilometer kodwa ndangena esekileni ngo-97 kilometer ndathi ndiyazama uyikhontrola ayakhontroleka kanti mnango hlala uphakam ndandifuna ikhontroleke ingawi ngoba le traki iphelelwe ziibhreki ayinayo ibreki ayinakuthatha ayenzi next kodwa uThixo wandihlangula lapho bangcwele ndasinda apho okwesibili endabulelayo ngathi ndifika esibhedlele zithi nesi bana ndithe uThixo uyasebenza ungabuyeki uThixo ngoba amen ngoba uThixo uyasebenza ungabuyeki ngoba ingozi isanda kwenzeka apha itraki idudule abantu abaninzi kwafe ifemeli ezininzi and amapolisa xa sefika esibhedlela ayakuthatha bophuma esibhedlele uye court uye etrongweni yobanjwa ngibonga uThixo abangcwele senditeki ixesha
ukuthi ivangeli malifika liyamsiza umuntu emusha noma ziningi izinto ezikhuzwayo lezi ezibonakala emehlweni abantu ezibonakala engathi azilungile. Yebo azilungile, kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ofike alungise nenhliziyo yomuntu, ngoba into ekhona ukuthi kushawa izinto ezibonakalayo emehlweni abantu, kodwa lokho kungaphakathi enhliziyweni yomuntu kuba kushawa udiva wona kube ngathi ulungile umuntu, kanti enhliziyweni umuntu ngaphakathi akalungile. Ngiyabonga kakhulu bazana uNkulunkulu okusizile encane bami wangenzeni. uNkulunkulu uyakwazi ukugcina umuntu omusha. Bakhulume nontanga yenu bethi uzoba nomuntu makhanda, uthi umuntu makhanda yiwona lo abawenzayo. Ngiyabonga nje kakhulu bazana. Ave ninabasha eniqondayo ekulahlekeni kwenu nikhohliswa njalo wona ibileyo ndlela yenu aniboni yini nina uthi niya ekufeni alanina nizogcina okulahlwa ebumnyameni omani mfune siyofakaza njenganje sitha manje. Haleluya. Sengqondile isifundo nami kwi-3 minutes wami. Haleluya. 2021 manje utshela imoto. Yathatha imoto. Mangifika lapho kukhona khona imoto akho lutho. Ngaqalaza ngathi imoto. Ngathi imoto. Ngathi ishone imoto. Into yafika kuqala inyathi ngizofika kanjani egatsheni. Ngapela uNkulunkulu ngathi Nkosi ngizofakaza ngithini bantu. Ngathi ngizobetshela ukuthini abantu bangethembile noNkulunkulu wami. Waphela umnyaka uthe umnyaka mawuphakathi ungapheli. Ngathi ngidrive sengihamba ngenye imoto. Ngise emarobotini lathi izwi sengibonile ukukholwa kwakho. Imoto yakho ikhona. Ngagijima ngafika endlini kunkosikazi ngathi uNkulunkulu ukhulume nami ukuthi imoto yami ikhona. Ngathi siphi isikhiye semoto yami sikipe. Wasibheke khona lapho wasibeke etafuleni wathi nasi. Ngathi sibeke ngathi uNkulunkulu nasi isikhiye njengoba ushika imoto yami ayibuye. Washo December seyekhaya ngabuya. Mabuya ngoJanuary uqala iviki ngithi ngiyahamba emgaqweni labuyiswi lathi imoto isiseduze ungomsombuluko mama Tuesday Wednesday Thursday Friday yangena ifoni yathi dala sifuna imoto yakho sayithola.
I we are escalating the matter for now. We are just sending the emails. Can you emergency? Imoto yalithathwa manje. Yangamsizi track. Akhala abantu baphumele ngathi uNkulunkulu uthini abantu ngoba kusazofakaza. Wathi ngifuna ungibone yimi. Wafika amaphoyisa ngathi le police station yoba statement ngathi ngimile. Amaphoyisa angibuka athi hambo join line. Angene laba ba certify mina ngizo report imoto ethotshiwe. Laba lapha ngaphuma e-toilet. Ngathi khuluma baba ngilalele. Ngathi inkosi ngilalele. Ngathi Nkosi into yakho uDaniel watholakala ngenakala. Ngathi ngamkhulela amaqala njengamanje. Ebese uyakhuluma. Wathi ngifuna wena ukuthi uthembe mina ngedwa emhlabeni. Ngathi mawuyizwi lapho lelo Nkosi ngicela ukuyithola namhlanje imoto. Ngiyabizwa. Sekade faka sensele no 1 minute. Ngathi ngicela ukuyithola namhlanje imoto. Ngafunela abazalwane ngathi uNkulunkulu sekhulumile ukuthi imoto uzoyithola. Ngathi ayishezi nasazi ukuthi senze njani. Ayasazi ngathi uthi uzoyithola. Ngathi ngisalalele lokho. Ebusuku baba wayelapha umongameli emhlanganweni. Bamfonela bathi shezi khona ifoni ngena kimi ethi kunemoto efana neyakhe etholakala manje. Sendini. Lalela uNkulunkulu ayena okudlala. Ayena okudlala. Ayena. I told you that. Namhlanje khona. Sabuya zombili. Athi ngiyafika la ngisebenza khona intombazane yaguqa phansi yakhala inyembezi. Yathi ngicela ukutshela uNkulunkulu wakho. Bayibuyisa uNkulunkulu imoto sevdeni. Ubaba umfundisi uthola iphepha lelathi ufonelwe ngalo ngiyibhale ngoba uNkulunkulu wathumela i-special agent yalethi iphepha linamba kababa. Yafika yandropha maze ngifikile ngithi ngibheke iphepha lenamba efonelwe ubaba umfundisi wathiwa lisekho iphepha. Yangithatha phindela nale muntu. Awungane mali vele kwena. Kulungile. Siyadlula abazalwane egameni likaJesu. Oh hallelujah. Siyabonga abazalwane egameni likaJesu. Bengithi ke ngidlule ukuthi asimanga nje la ngoba sithanda ukuma phambi kwabantu. Zazi ingabe indawo esingamakuzona. Futhi ayibani ingaba amabandla nasephibukeni kwami ayengengela kuwo. Kodwa bathu bahlala la uyifakazele la. Ayifakazela umfana omdala waze wathi baba kade ngifonele izweni ethi baba awungithandazise uNkulunkulu wakho. Ukuthi into zami kuyilungi. Ngathi sishintshile into ngalethanda uNkulunkulu oneyinwele ohamba ngenyawo. Washintsha manje wafuna lo wami uNkulunkulu. Lalela ngazwana ibona yona emhlaba. Kulungile. Ngicela ke bazalwane bese isikhathi samanje sophamisa umama wethu. Oh hallelujah. Okuzithoba okukhulu sidlulele esifundweni. Kodwa ke bazalwane Eastern Transkei isidlile isikhathi sethu libonile. Cishe ngo 15 to 20 minutes. Bakhenza abangaqeda futhi sine extra time. Amen. Ngiyacela umama wethu masondele egameni likaJesu. Hallelujah. Sizobona uJesu phezulu nabalile Yes,
nestaff sakhe sonke ngegama likaJesu. Ngibingelele uMC ngegama lenkosi o-organizer konke beyifunda. Ngibingelele uModerator nomama nomsizi wakhe nomama otata omengameli bonke nabaqondisi nomdidiyeli wamabandla nomama ngibona kuningi khona kuyangehlula igama likaJesu. Ngibingelela omama bonke nabasha bonke noSunday School otata nonke ngiyanibingelela ngegama likaJesu. Ngiyajabula nami mangikhona emhlanganweni uNkulunkulu ethandithi ngibekhona noma khona wake waphuma izwi lithi sengishonile. Alibonge igama likaJesu. Ayingasizwa ukuthi ngibhale kwi-status sami ukuthi cha angikashoni khona ngizoshona kodwa njengamanje ngisekhona. Alibonge igama elihle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo. Ngiyabathanda abantu abasha kakhulu ngendlela emangalisayo. La ngizokhuluma ngefashion yomntwana kaNkulunkulu. Ngizocela ukuthi uma unalo iphepha nepeni ngoba kunalamavesi akhona khona uzokwazi ukubhala ngoba angizukuwafunda ngenxa yokuphuthuma isikhathi. Ngoba ifashion nathi sinayo sinangazalwana ikhona nje ifashion yala enkonzweni. Ngiyamdabukela umuntu ohluphekayo efuna elibala ifashion yabantu abangakhona ngoba thina sinefashion kabani, sinefashion abantu abasha, sinefashion yethu. Fashion yokuqala ukwehlukana nesono. Ukwenze njani? Ifashion yethu leyo yileyo musuzokuhlupha. Uyabona bakhona abanye ufika uma esedolobheni uwomunye umuntu usefaka amacici. Uyazi ukuthi nalezi ndwele enkonzweni ziyakhithwa uma esedolobheni wenze njani? Uyakuseyilahlile ifashion yakhe. Ifashion yomntwana
noma umzekeliso chapter 3 verse 3 necklace yabantwana bakaNkulunkulu okumele abantwana bakaNkulunkulu bazi ukuthi nabo banabo ukuba khona lokwazi ukusheshisa bezomfundela nje lencwadi akekho okwazi ukusheshisa Chapter 3 verse 3. yeah Isihe neqiniso makungakushiyi. Ubophe entanyeni yakho. uyayizwa inecklace yomntwana kaNkulunkulu niyezwa abantu abasha fanele kube neqiniso iqiniso yinecklace yakho fanele uyigaxe entanyeni yakho alibonge igama likaJesu funda chapter 4 verse 9 Chapter 4 verse 9. yeah Zuza ukuhlakanipha, zuza ukuqonda. Ungakhohlwa, unganciki emazwini omlomo wakho. uyezwa necklace yomntwana kaNkulunkulu amacici sinamacici ethu njengoba nihamba nihalela izinto zangaphandle siyazi nawe chapter 4 verse 20 ngifuna bezwe manje mangingakusho kula ezwini lenkosi ngeke bazi chapter 4 verse 20 yebo Chapter 4 verse 20. amacici layo Ndodana yami, lalela amazwi yami. Ubeke indlebe yakho kukho ukukhuluma kwami. amacici ethu thina abantu abasha ukulalela enkonzweni bakufundiswa ulalela ekhaya ukuthi ufundiswa wenze yonke into owatshelwa yona umntwana kaNkulunkulu amacici akho layo iringi abamali bafaka baze bafaka onyaweni ozwaneni iringi yakho chapter 7 verse 1 kuya verse 3 ufunde ekhaya alibonge igama likaJesu ikhali fanele uhlome ikhali mawumntwana kaNkulunkulu Ephesians 6 and verse 4 kuyashiwo laphayana ukhona nesigqoko ikhanda lakho usuke ufaka lezi nwele abanye lezi nwele bayiyelela enkonzweni kodwa mayefika ekhaya khuluma nawe nje zikulindile uzofika uyifaka lezi nkihlikihli iy'nwele zikasathane alibonge igama elihle abaniyaka iy'nto zabantu abasha iy'nwele zethu sinazo thina faka isigqoko sensimbi alibonge igama likaJesu ngiyathanda izwi kaNkulunkulu ngiyathanda uNkulunkulu ngoba nabantu abangabethiwa besuyintombi eseyifana nesikorokoro esesakhishwa emgwaqeni esingasakwazi ukuhamba ama-long distance esesishaya amalokha sijikeleza khona lapha kodwa uma ubuyela kuJesu uJesu uyakukhelisa afaka amadiski uphinde uhamba ama-freeway alibonge igama likaJesu ngoba uJesu uyathethelela ababesabaleli izono zabo ababaleli nesifohlo alibonge igama elihle Romans chapter 8 verse 9 fashion yethu leyo Fashion yabo na umoya woyingcwele
ishelwe khona izobona ukuthi ikhaya ehlukene nesona alibonga igama likaJesu kodwa kwathi akuphendukeni kwami aphindana ngasheba ngoba ngangiletha ngasayithole ithathu ngasayithole bazalwane umntwana kaNkulunkulu abahamba phansi abafana umntwana kaNkulunkulu abahamba ebizwa abafana okunethathu khona ithathu ebhalwe exela ukuthi yena umntwana alibonga igama likaJesu balulekile uma singabantwana bakaNkulunkulu siphile impilo uyintombi ekhaya uyisizwe ekhaya ubelekha khona insizwa uyathandaza abafuneka umuntu omusha awulala kuze kuse agithelwa amadimoni abakwazi ukusuka thandaze ithathuleyo yabantwana bakaNkulunkulu ifeshile umntwana kaNkulunkulu lelekha haleluya ngoba unefeshini asambeni sigqokele ifeshini uNkulunkulu uyayijabulela kakhulu alibonga igama elihle haleluya sacela uma wami umphathi akathandazele lesi sifundo uNkulunkulu onamandla idwala lokuphila Jehova wena obona thina singekabona khona wena Jehova wazapho singaziyo Thixo wethu oyingcwele sibulela kakhulu kuwe somandla kakhulu Thixo wethu sibulela kakhulu Jehova namandla ngenyandiso ezinjena Thixo wamangcwele ovulela indlebe zethu ukuze zizive siyabonga bongcwele siyabonga liwa siyabonga Thixo wethu siyabonga siyalela lenkosi mama Thixo wamangcwele othethe naye kule ndawo Jehova namandla wethu ukuthi amazwi owathethileyo ngaye ahlale ukuthi uNkulunkulu namandla siphile Jehova ngale feshini Thixo wethu oyingcwele esinikwe nguwe Thixo wethu namandla siyabonga dwala lokuphila siyabonga bongcwele siyabonga egameni likaYesu waseNazaretha amen. Amen. Ukuthula kubazalwane siyabonga kakhulu mama wethu siyabonga amen haleluya zomoya siyabonga kakhulu yavele yabuyisela kujantshi yasazi isikolo yawazi ujantshi iguzu labuyisela kujantshi then why sisondele ngaphambi ngokuphuthume egameni likaJesu
Amen. Yazi mina la ngisebenza khona ngisho mayelo 3 minutes. Ngiyanisho la ngisebenza khona. Akithi isikhathi somsebenzi. Shumela bana. La shumela khona egatsheni. Ngithe bakushumayela ngeso ashubadlula insizwa ewuthishi ihamba lapha yabuya yangena yafika yafakazi yanikeza ukuthi awusibuyise lo kuba konje. Hayi mina ngiphumela lethi ngumzalwane nami ebandleni so angashumayela ngashumayela ngathi kushumayela yabo yazoguqa phansi yathi yayinikela imukelo Jesu uthishi ungakamthwala izutwana thishi guqa phansi bathi akaze ngizwe ngene namhlanje siyadlula isizwe nenkosi dedela baba wethu babumshumayela babumthatha asiphizwe ngiyakhuthaza ukuthi noma ngabe singakanani isikhathi ibidlenzi yakho nama ngiyazi ayinawuleki ngisengashintsha lapho uncebe asizomphakamisana ubaba wethu egameni likaJesu asiphe izwi lenkosi amen. Ophela khona
Ntate organizer. General Dati. Ntate general organizer. The office like long. Le officer haka ufela. Kodwa organizer besifunda ezizethu. Ntate organizer abantu ababili. Kodwa Ntate bonke baruti ka ufela. nomama bakhona. Le bomme ba baruti ka ufela. Nomama general. Le mme ba general. Nomama bamqhubileyo. Le bomme ba motetseng hare. Otata bonke mama bonke lo to Sunday school. Ntate bohle bomme bohle ba chana Sunday school. Le office elikhulu lasecaweni yethu utata uMadareta nesikhulu sakhe sonke. Le officier kholo ya kereke ya rona ntate Modereta le ba motetseng hare. Hallelujah. Amen. Le ndawo kuyo ithanda kakhulu. Sebaka se ke leng ho sona se rata ho ba seholo. Babe lithanda mamela baqebi. Ke ne ke rapela mme ba mokamedi ona se ka qeta. Alithanda okwenza izinto eziphelile. Ha ke na kwena ka ofela ke phamiswa na go se ile. Nadoba eflamafis nada akubele ite yofika kwa 2:30. Ise ka ka tswela pele o fitlhela ka 2:30. Amen. Amen. Ngoba kumnandi bathandelayo umuntu omdala xa efundisa. Ubani ho mona ka holo motho e moholo ha a ruta. Kubaluleke kakhulu ukufundisa komuntu omdala. Ho bohlokwa haholo ho ruta ha motho e moholo. Ngoba mazi umuntu omdala abalulekile. Hobane mantswe a motho e moholo a bohlokwa. Khona umlimi amekwenza isifundo apho aseEastern. Ha o etswa thuto mona esithi ukumamela. hore se thuto e re ho mamela. Ubala amazwi athethwa ngumama ukhona umuntu omameleyo. Mantswe a buweng ke nna ha o na le motho a mametseng. Abantwana esibazeleyo ke nathi. Bana ba hore ba tswetseng le rona. Abamameleyo bangazintombi nto. Ba mametseng ka ba ba rotsa na rwe. Naba abafana babezinsizwa nsi. Le ba hlankana ka ba ba hlankana hla. Kuba bangasebenzisa esa sifundo saseEastern. Ha ba ka sebedisa thuto ya Eastern Ukumamela. ka ho mamela. Uthetha-ke umzalwane uMthatha. Ya bua mona ke wena Mthatha. Izalwa ngabe-66 apha ngizalwa khona. O tswala lesikisiki kwa la matswala ndi. Eastern Parliament. Mane Eastern Borderland. Sebenza ngapha eRustenburg. O sebetsa ka Rustenburg ka kwana. Mining eze-platinum. Mining wa platinum. Hayi ngisho ukuthi na-straight. O theola e tlase mokoting. Futhi ndihamba nekhethi abantu baya ekhethini bahamba nami. Batho ba ya kitchen ba tsamaya le nna. Umsebenzi wami lokuba noba uyafika lapho ufikile ufake ekhethini. Wa fihla ha o fihle ko o kenye kitchen. Ngizakutshela ukuthi le mfundiso seRustenburg andithandazela. Nakubata de muthu wa Rustenburg a arabele. Masivalela amehlo ayibona. Baba wethu othandekayo sisewe Nkosi yethu Yesu. Nalo lushankosi. Likamva Nkosi lalenkonzo. Baba wethu namntana wakho. Phefula baba ngaye. Imphefumulo Nkosi ephilileyo. Siyabonga mthana wezinsuku Thixo wethu oyingcwele. Uyasinaka, uyasinakekela. UThixo ngomoya oyingcwele ufuna baba wethu sifike ebukhoneni Nkosi bakho nanizwi lakho phakathi
sofile lebaleleyo ukuthi umamelisise njengokuhlobo kwakho umamelisise ukwenzela ukuthi ithi phela imizuzu mhlawumbe i-20 uethetawula mitsotso e mashome a mabedi ha e fela ube vele wena sele uvile o tshwanetse o utlwile lela lefoni ithathwe ngoba iyaniphazamisa iyakhala ke kopa monga founu ena to eng ka hobane ya lela bona noba-ke ayisathathwa umnikazi wayidile le ha a ipuwe ke monga yona e bolokwe egameni lenkosi ka lebitso la morwelo bathandekayo nangenwa lelizwi baratuwa ke le ka kenwa ke lentswe icishe ndingathi ndizalele enkonzweni kodwa ngokumama zangakholwe ayitham e bakile ka ke tswaletswe kerekeng hobane nne ha ka ba modumedi ayitham e seng ka sebele amen amen umntu owayekholwa owezana lenkonzo motho a na dumela a natle le tshebeletso ena umakhulu wam ke nkgono wa ka halleluya amen uye owezana lenkonzo ekhaya ke yena a natle le tshebeletso ena lapeng sikholela ke sisakusaze esikhulu ana re ko kanyamisa sekolo sa sontaha salahleka njengabanye abantwana ra lahleha he kgolo jwalo ka bana ba bang kodwa ke mna ndabuya empa he nna ka kgutla ahlupha kakhulu asendihlupha ka hlopha haholo ke se ke hlopha ye wena hlupha udlula bonke futhi ka tshwenya ho feta bohle kaofela ubonakala bekuthethwa umamongameli lapha ndandikuko hamme ba bakamedi a tsa bua mone ka re ho jwalo nam laba ngolomfana umoshe yabantombazana le nna ka ba mohlankana ya freya banana andife ayiromoshile e seng wasinze wa sentse ya sentseng banana ye tati mo ke relang teng ke rela ka Setswana apho e shumela khona utata lo shumela ngesitswana itshwele Batswana uphetha beTswana igala laka lena le Betswana igatya lakhe linabetswana lena le Mazulu linamazulu lena le mefutha yohle lineentlobo zonke ngikhona ukuwa liyakwazi uthetha ngikhona ukuwa uyakwazi ukuthetha ke khona ukuba bathi khona ukuba nna ngikhona ukuwa yena ukwazi ukuthetha amen amen dade ke ngikhona ukuwa mna ngikhona ukuthetha uyakwazi Setswana amen wathi ulwasitswana yena amen amen indlela ngisho-ke izwi likaThixo xa lingenele kuwe ntho ebetsetsa hore ke shebetse ka modimo ha le teng ho wena uyakwazi ukushumayela nakwitlanga wa tseba ho rera le mefuteng e meng ya batho awushumayele emathoseni kuphela ha o rere mathoseng fela nomsuthu ungamshumayela le mosotho ka mo rerela ningavali ngelanguage lisawuthwali kalilini ningevani ngelwimi amen amen kodwa umshumayise ngokunezwi likaThixo empa o mo rerele hobane o na le lentswe la modimo mna ndangenwa ke bathandekayo lizwi likaThixo le ka kena ke lentswe la modimo andingenanga kulo nna ha ke a kena ho lona alaba ndifakalasela ha ke tsebe kapa ke utlwala hantle na andingenanga kulo ha ke a kena ho lona lona lingene kum lona le kene ho nna amen amen iloo nto yenza ukuthi ke ngoku noba ndenzanga kakuhle ntho eo ya etsa hore ha ke sa etsa hantle izwi lingene kum lentswe le keneng ho nna lithi awenzanga kakuhle lentswe le re ha wa etsa ngoba lihlalanga kakuhle kum hobane ha le a dula hantle ngoba lingene kum hobane lona le kene ho nna uba bendingene kulo hoja mna ne ke kena ho lona uzomane ndiphuma ne ke tla kena ke etswa amen amen bendizomane ndiphuma ke tla kena ke etswa ho lona iyowenza kubi ilo etsa bobe iphinde ndingene kulo ke bone ke kgutle ke kene ho lona ngoba ndizingene hobane ke ikenetse apha izwi empa lentswe uma lingene kuwe ha le kene ho wena noma ungenza kanjani ha o ka etsa jwalo noma bangomncoma abantu ha batho ba ka bantu uyayazi wena uba wenzanga kakuhle ha wa etsa hantle uyazilungisa wa ituki ngoba izwi hobane lentswe elingaphakathi kuwe le ka hare ho lona akonwabanga ha le a kgotsofala amen amen Hebrew 4 verse 12 ka Heberu kgaolo ya bone timana leshome le metso e mmedi iyaphelisa ngokubathandekayo amen lingakhathazeki lithi kutheni wabana organize apha o le sa kgathatsa le re ke mo sa tsela organize mo inkonzo le
KwaZulu Natal. Ekuseni sivuka nje pasilala khona. Hussein halitsowa more wa malanti. Wathi wena uzoshumayela namhlanje. Arwena utorena kashebule. Endathembiyasa. Kana hana wa mapha. Nithe ngisabheke kanjalo abantu baqala program. Hawukala program. Batho bona basemidleni bathi sifuna wena. Bathi bamikete babona wena. Ngoba ikathixo wena ndibela. Bathi thweni kaseka mujini. Kuba untando wase Eastern Northern anyatsana. Bona le beto istena interesela. Sinafela phansi. Wefana. Silungisawela yona naxa ndondela phansi. Lungisa wena he. Ilenze uphoseke. Uka etala go force hara. Ndazuma kulima. Ele hare twa mo bole Lento sithetha kungakheli. mthweni kweyiba mole Bafela phansi. ubani Amen. Amen. Funda. ala Hebrews 4 verse 12. Chapter 4 verse 12. Inento ndaba ethi izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Verse 12. Amen. Izwi likaThixo othandekayo liyaphila. liyaphila Alifanga. Amen. liyashwa Ngicela umncane mtholekele. amen Ngokuthatha nikwazi ukungcolisa abantwana. Mama phela mama. La mama seselethi ningakhathazeki. Uthatha nikwazi ukungcolisa kwamthanda. Akakwazi ukuhamba nami. Ngicela lo mama seselethi ningakhathazeki. Ngitholi kuyaphezekela. Amen. Izwi likaThixo liyaphila. Fundisa ngayo. Fundisa ngenophila. Amen. Noma uyithelela wena. Uyithelela inophila. Ngenzeka umpethe. Ngenzeka ibulale futhi. Ngoba liyaphila. Ikhali laphana ngalo. Amen. Funda tata. Izwi likaNkulunkulu liphilile. Linamandla. Amen. Izwi likaThixo. Thoma silapha. Uzohlala 7 days. Liwisi. Liwinophila. Ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile. Linamandla. Libukhali kunezinkemba zonke ezisika hlangothi zombili. Libukhali bazalwane. Izwi likaThixo. Lidlula nemela leyofika ungathathwa ngeso. Benzeka izinto. Abantwana bathixo bafakaza. Akabenzeka lengesi. Kodwa wena usathelela. Kodwa izwi likaThixo liphilile. Ungahlonipha ukuphila kwakho. Kodwa uthelela. Uzokubulala. Uhlala ngene ungahlala ngayo.
Ungangena
naye ngizothandaza Marabe handi klarabela. kodwa ngifuna ukuthi ushiyeke Ima handi batongusale. eshumela ubaba umthatha Amerenda kamthatha. uthi size ngemali Ulihleka chelete. lapho kwenzeka iyona yakhe imali Awuno wathana imele chelete. kodwa uze nabazali Emba ukubele batswali. sokufika kule ndaba Bafihla bakensela. ubuyele ekhaya unjengokunjalo ngiyakunceka egameni lenkosi ujesu nawe wake wakahlabeka phambilini kodwa ngenxa yokudebendlela umlilo wacima endleleni siyakala ukuthandaza nawe ukuthi mbhaso layawa khona mayibonke inkosi intande phezulu haleluya ngizokhalela ukugcina bese uyasondela bese ngiyathandaza mayibonke inkosi Sesizathu kunika phambili. Wesifulele. Baba